Hi there, Sanbunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For turning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on this table. Episode days we guys. Nize naslebe. Ngicela ukubuza mamcabanga udirector ubenze njani kushuthwa le episode. Ufike wathi Mangwabe woza. Hlala kodwa ungahlali kahle, uhlale kabi. Sukuma. Phindela emuva, buya Mangwabe, hamba phandle, buya, ngena futhi, hamba uyongena emotweni, vula isicaba. Hayibo. Yabo le episode le yayizolo bebenza lama video lawa ukuthi sithola umuntu enza imakeup useyogqoqoza agqoqoze bangumsindo nawo lawo ma video lawo okuhlafaza okuhleze kukhana imisindo ungezwe ukuthi kukhulunywa ukuthini. Umayeni bayafika bakhulume, uMakhumalo uhleka ivoice ayiphuma uhleka udu, uLwandle eduze aMakhumalo akasho lutho, uSnake akasho lutho, uMseleku ulobo nje ebiza uMangwabe. Okuxaka kakhulu-ke umayeni ofike late kakhulu. Kodwa sengifuna ukuzwa udirector. Director awuvele sikubone. Director Kuthandwa Nesithembu. Lona uthi phela woza Mangwabe. Phindela emuva. Phuma. Buya. Hlala phansi. Kodwa ungahlali kahle. Casu ayi. Yazi mabefuna ukuba umndeni ababe umndeni. Mabefuna ukwenza idrama abenze idrama ngento ebambekayo ngoba phela sibadala thina sibabuka. Hawu bayibo le episode leyana noSnake ayikho into ayikhulumayo. Impilo ohlela uthule, uMakhumalo uhleka icici elingekho, ubaba umsele kubheke phansi, uLwandle kasho lutho. Beloku nje kuyisiphithiphithi nje. Bekuyileyo video leyo. Lawa abasuke bebagqoqoza imakeup umuntu uyoyishaya sithi hawu coba phela yonke into ayithathayo yonke into ayisebenzisayo yonke into vele bangumsindo engakhuluma abakhulumanga phela kule yadini ukudla bese kukhona bakhetha nje ukuthi besenzele lokho. Kahle lo season 8 bekwenze njani ngawo? Hayi useason 8 ungithole kabi guys ngeke yazi onke ama-episode aphelayo ngiwabuka ngihleli ngithi hawu cha kwaze kwadlalwa ngathi. Kwaze kwadlala ngathi. Sesibambe nje into yokuthi uMakhwela ufikile number 5. Hayi. Sengifisa ukubona abebeshutha uMangwabe udirector yena ubengahleki yini le kade beyenza beganga. Ngoba phela manje mase kuzodliwa nakho ukudla abeze bezohlala phansi bedle bebonge ukuthi hawu bahambe kahle. Ngeke kade behleka khona manje bephuma kuma games. Emva kwalokho akusatholakala ukuthi sekuyini. UMangwabe into ayicasukele icica angalifakile. Angithi bengawakhipha bahlale phansi bedle. Ayikho futhi iagenda yokuthi ke khona into abazoyikhuluma mhlambe ku summiting uzodliwa nje. uSibindi naye asazi ukuthi uhambe nini. Izingane nazo asezingale benze nje isiphithiphithi. Yabo lento yokuthi bashuthe isivisho isibafakele ipressure yokuthi abalethe idrama nala singaseke isidingo sekufanele ukuthi babe umndeni nje behleke bebe soshabeni. Hayi sicela ukuthi mhlambe ngesizini elandelayo behlale kakhulu oshabeni ngoba phela manje lento yokuthi bexabane bebanga izinto eziwo-half thina sizosuke sibaqalela izinto eziyihaba mase befuna ukusibopha. Bebenzani guyseni? uMangwabe uyaluze kangaki? Waphuma esecasukile and uMangwabe mayephuma ecasukile akukho la kuphelela khona inkulumo yakhe noMsele ukuthi ngempela yicici yini leli. Hayibo ukudlalwa ngathi sibuka. Kwaze kwadlalwa ngathi kodwa phela sayikhethela-ke nazo ukuthi sobuka le TV show kodwa hawu hayi. Hawu so bebengazi ukuthi bazokudla ukudla lokhu abakuzele ukuze besheshe befike bedle nje ukudla kusekahle. Nayo ukuthi sekuyile season kuphela ababe nenkinga yokudla mabehambile. Ku season 5 nje bekuba kahle kudliwe kuphe emnandi ukuthi uMsele kuvusa indaba ngesikhathi bedle. Bathi behlafuna nje ebeqala ukukhuluma into ezokwenza ukuthi bengasakuqeda ukudla. Hayi ngeke le season lena. Hayi. Bye bye anyway guys.